Danke bafethu, asingeneni kuMamelodi Sundowns. Iplay exciting ngempela ngifuna ukushaya spotlight ngaye uRibeiro, Lucas Ribeiro, superstar bafethu. Lo mdlalo bekumele ngabe udeserve ukudlala eEurope, but iMamelodi Sundowns imnika iplatform enkulu, CAF Champions League, ileague yase South Africa. Manje imnike ku World Cup, bambeke ku World Cup. World Cup ukuyaziperformela, udlala kahle kakhulu. Umhlaba wonke umbhekile. Maningi ama team ngiyazi ambhekile. Ama reports amaningi athi lo mdlalo akabuye South Africa. There's no way aperforma kanje ku world stage then jikijiki ubuye South Africa, but guess what? Akadlaleli team nje encane olamthuthu basebholeni lase-Africa, udlalela team eserious. Mamelodi Sundowns investor kakhulu, ownwa billionaire, ngacompete namanye ama teams wase-Europe pound to pound, maybe ngokwezimali, but ke if uzofuna i-top 5 leagues in the world, maybe amanye ama teams wase-Saudi Arabia maybe ke bangamthatha, but ke sobona ukuthi uzohamba nalo mdlalo ngoba ama reports amaningi athi ufunakala lapha na eFrance. Ngimfisela inhlanhla uJose lo Lucas Ribeiro, iplay exciting ngempela ebholeni lase-South Africa. Asindluleni ke bafethu, Peter Shalulile ngifuna ukufocusa kuye kancane ukuthi indaba yakhe ngempela iyophelelaphi njengoba ngadlali lapha na kuMamelodi Sundowns, but ke ama reports amanye athi uzohamba kuMamelodi Sundowns, but asazi ukuthi uyiqiniso noma kuhamanga. So linda yona iSundowns isidecidele, but akadlali ku FIFA Club World Cup. Le match noma le league or i-tournament bethu ufuna ukuyidlala ngempela, ufuna ukukora, ufuna ukukhunjulwa, badlalisa uMuthiba noSales. Uyapho Peter Shalulile, uzohlala noma uzohamba? I guess we'll never know until Mamelodi Sundowns i-announcer, but izinto zizoba clear isizini imiqala noma transfer market imiqala. Nomunye ke so focus kwe kancane uMudiba. What's next for Mudiba? Ngishilo kule enye video ngoMudiba, but ke asazi bafethu bonke abadlali ngibafisela inhlanhla. Mamelodi Sundowns already izosayina abanye abadlali, but what's next? Danko. Ayikho. Ukhuluma nobani?